complains. We want the clinic manager to be removed from the facilities. For these reasons, unfair treatment and discrimination, basho ukuthi umphathi wale clinic unokuxwasa abasebenzi bakhe ngokohlanga nokolimi. Siqhubeke ngengane zakwethu. Silalelane futhi. Bathi favoritism amongst the staff members. Bese kusho ukuthi ke umphathi unedlanzana lakhe iqoqona lakhe alithandayo alipha treatment engcono kunabanye. Ubeke bathi elinye iphuzu lack of professionalism. Shuthi mabethu lack professionalism shuthi ngesinye isikhathi inqumo fanele ithathwe umholi weclinic fanele kube sezingeni eliphezulu lokuthi akasiyi umuntu nje umuntu oqeqeshekile. Masikhuluma ngeprofessionalism umuntu oqeqeshekile emsebenzini wakhe futhi engumholi. Baqhubeke abantu becommunity nabaseclinic istaff saseclinic sithi abusive manager. Mabethi abusive ke masibheka kushuthi nje uyahohisa nje yena ubafaka ngamakhanda ukalalela yena akabahloniphi akarizana wakuphi lo muntu lalelane-ke Julianik, siqhubeka ngithi. Bese bethi victimization of staff members by the manager. Shuthi abavictimized uyabahlukumeza mama. Iwena sisi. Kanti ubalo inkinga. Ukhuseka wena. Ubalo inkinga akavele la. Lalelane la. Manje siqhaqhanga ngabantu abaqeqeshwe ngendebe engaqeqeshwanga sokuqala isuke imphume hambe nelisi. Asondila nani ngoba ithi impela kodwa mawusibhedele yasibhedele sokona. Awukhuseka lapho uma kabawa nogazi. Ningangiphazamisi. Please. Best tenor number 7, victimization of staff members by the manager. Shuthi uyabenza noma yini uyabagudluza efake emabondeni enze noma yini afuthi abenze ngoba unalamandla ukuthi umphathi. Awukwazi ukuhlukumeza umsebenzi umphathi. Uphethe system of umphathi uma umphathi uhlala nomsebenzi nibonisane umtshela ama-orders. Ungafaki intentameni. Lalelane-ke nina ngihamba nani akusiyo yini le memorandum akusiyo yini anjoba ngumsindo nigcine ningezwani ukuthi nizeleni la please ne inhlonipho ihamba phambili ngane zakwethu noma sikwatile kodwa ubuntu sinabo sinza lokaZulu safundisa inhlonipho emakhaya ngane zakwethu siyabonga. Bese bethi South African first in our facilities. Masithi South African first la phakathi eclinic. Sisho ukuthi sifuna ukuseva impilo zabantu bakithi iqala. Ukunesihambi esofika la sidelele. Sizenzela umathanda ngoba kunegunya elithile eliphiwe lapha phakathi. Owala eSouth Africa akafanele afike eclinic ingayithola imedication ngoba phela umuntu othizeni ongenamaphepha uyithathile imedication wahamba nayo. Sezwana ngane zakwethu. Yebo. Siqede. Bathi umphathi favoring foreigner national over South Africans by manager. Basebethi abahlali nabasebenzi beclinic we had enough. She must go because she does not want to comply and respect the facilities and respect the employees. Ngoba umphathi clinic uyi-umbrella yabasebenzi bonke abangaphansi kweclinic uyiso labo nomvikeli wabo. So yena mebacindazele balahlela ngaphandle ukuthi ababalekele kubani na. Amen. Siqede eyokugcina lengane zakwethu.
Lezo babuhlungu. Ngoba siza kuma staff members ke manje. To the staff members, we urge the staff members of the clinic not to offer any medical services to the foreign national who does not have clinic cards or valid documents. Further, to avoid the scenario that happened with the staff member that was arrested unnecessary. Umusa womhlengikazi remember yeclinic eyawenza ngokunikeza umuntu medication engaphathanga ama-document aphelele ikhadi bekufanele ngabe waxoshwa kwathi wahamba ulanda ikhadi ubuye usizakala kodwa ngenxa yomusa intombi ethile yayithola isengcuphekweni yayithola iseselini ngomusa wama-South Africans. So ingane zakwethu nestaff besiyacela nani ni-comply ne-clinic ningathi ngoba umphakathi usufikile-ke wasimela nathi-ke sesizozenzela umathana. Sikhumbule phela kusemsebenzini la kunama-orders kunomthetho weclinic. So nani-ke basebenzi nizabe futhi ukuziphatha kahle. Siyabonga socela ozosayinela i-memorandum athathe ikopi yakhe uyositshela-ke sesifonela ukuthi ubuya nini kithi. Siyabonga bese kuzelela iclinic isiqedile kodwa socela ibandla lithi gozololo kancane umphathi esayina i-memorandum. Siyabonga ngane zakwethu. Ngane zakwethu umphathi clinic ongaphansi kababa owala ekhaya. Ubuya kuphi? Lalelani ngane zakwethu. Ubuya kuphi? Uyini? Ubuya Umuntu omnyama. Damel Province. Damel. I-province asinendaba hey madoda, hey. Hey. Aston Pay. Mkhulu bakhala uNdlovu uthi umshutha njalo uNdlovu yakukhombisa nabanje uthi awubheke le ndoda lesikuvezile futhi okay sebonile futhi awu uyangitshela ukuthi ubheke lo muntu akathi ngisakhulu awuneluni njena ayimthatha yakho uzokwenziwa nje no wakho sisikhomba Zimboni. Oh, isakurethu ntobomvu. Zimboni.
Hey!